Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors akhona ke kuyona ke iBetway Premiership zokubhekela lapha kwezimnyama okuhlanganisa ke neqembu iKaizer Chiefs, umthombo ngaphakathi kwiqembu laseLimpopo iPolokwane City uqinisekisa indaba ke zokuthi maqala ke yona ke isizini entsha abadlali ke ababili bazobe bengasekho kwiPolokwane City, ubale ke uOswin Apolis kanjalo ke noThabang Madulozi. Thabang Madulozi khumbula ukuthi ke iOrlando Pirates ke kwabikwa ukuthi ke iyamfuna, so amathuba amaningi ukuthi ke aye kuyona ke iOrlando Pirates since umthombo uqinisekisa ukuthi ke uzoshiya kuyona ke iPolokwane City. Oswin Apolis ke walinkwa ke emaqenjini amaningi, singabala ke yona iOrlando Pirates, iMamelodi Sundowns kanjalo ke nayo iKaizer Chiefs. Amathuba ngibona ukuthi maningi ukuthi ke aye kuyona ke iKaizer Chiefs, kodwa ke asazi ukuthi ke uzobheka ngakuphi, but umthombo uqinisekisa ukuthi ke laba badlali ababili bayahamba makuphela ke yona le season. Like ivideo, usubscribe kuyona ke i-channel, mina nawe hlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.